Mfowethu mhlambe yini inspiration lendlela benigqoke ngayo? Ngicabanga ukuthi ngoba kanje kuyinyanga abantu besifazane ngicabanga kukho konke okwenzakala la si celebrate ukubonga nje noma abantu besifazane ngendlela abasiphethe kahle ngayo silapha nje siba sikhona siyinzalo yabantu besifazane siyimbewu yabantu besifazane kukho konke lokho esikwenzayo njengamanje sicabanga ukuthi imicimbi yethu yakulenyanga le imicimbi nje izohambisana nabantu besifazane. It's almost 5 o'clock and we are still here. Simenayeke umzukulu sibukile performance yakhe lapha yasibona ukuthi nje bayababungaza ngempela abantu besifazane without saying isibuka indlela abagqoke ngayo. Mfowethu mhlambe yini inspiration lendlela benigqoke ngayo? Ngicabanga ukuthi ngoba kanje kuyinyanga abantu besifazane ngicabanga kukho konke okwenzakala la si celebrate ukubonga nje noma abantu besifazane ngendlela abasiphethe kahle ngayo silapha nje siba sikhona siyinzalo yabantu besifazane siyimbewu yabantu besifazane kukho konke lokho esikwenzayo njengamanje sicabanga ukuthi imicimbi yethu yakulenyanga le imicimbi nje izohambisana nabantu besifazane. Alright mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabuka lapha ukuthi kanti uhambisana naye uShenge wasehlala Nkosi. Sibuka lensizwa ayiqala lapha ko TikTok. Mhlambe kuthini ukukhulisa nabanye abantu obabonayo benekhono ngoba njengoba umfisharishe kule ngoma abaningi kakhulu abantu abe-exposed bona nabamazile bayiliva izwi lakhe. Yeah, angakusho nje kubantu abasha nakubantu abathanda umculo nabanethalente lomculo nabafisisayo ukuthi senze umculo. Ngaqhuquzela kakhulu ukuthi abantu umculo abakwazi ukuthi bewazi be-understand bewazi futhi ukuthi uma ingena emculweni noma kwi-industry yomculo yini into ayenzayo ngoba okubaluleke kakhulu ukuthi masuwenza umsebenzi uzokhona ukuthi kube khona okubekayo etafuleni ngalowo msebenzi. So kubalulekile ukuthi umsebenzi yiba nethalente lawo futhi uwazi ukuthi impela umusic ungumsebenzi ekugcineni ibusiness. Alright siyabonga kakhulu mzukulu mhlambe yini esingayilindela njengamanje entsha from you? Njengamanje ngicabanga ukuthi abantu bangakulindela sine homecoming festival eSolundu kaMzulu ngemhla 5 October sizobe siSolundu abantu abaphelele khona lapho kuzobe kumnandi kakhulu yonke line up kamaskandi noma kungagcini lama amaskandi bonke nje ama artists abathandwayo azobe khona omlini ngomhla 5 October abantu abaphelele kwi homecoming uMzukulu homecoming festival oLundi. Alright siyabonga kakhulu bhuti wami ngesikhathi sakho. 5 October kuzobe kuyi homecoming oLundi olumahliki ngale phansi kuba kwaMzukulu siphume ngobuningi bethu siwathenge futhi amathikiti. Siyabonga.